Let me call Samkelo Shezi. I just want to actually get it from the horse's mouth. Lenta kutia ulobo lumbali. Some gonna name numbers too. Hey, Angsazi, man. Let me just call this one. I'm calling Samkelo Shezi. Hello? Show Samkelo. Sure. Come on, John. I'm crying, bro. You keep on. Hey, Zakara. I Samuel Namama today. That's my from the horse's mouth. What is happening, bro? Keep me posted. Yeah? Say keep on. Zakara, yeah. Hi, Samuel, man. As Musazingane one. Man. Kwenzakalani Samkelo mfethu ngiyaxolisa mfethu ukuphazamisa ngiyeza ukuthi ngathi phela ziyakhala kodwa awungithatha ungibeke kwenzakalani. What is happening? Ngihambisa inkomo lapha kaDlamini. For real, or maybe it's kind of a game or something. Ngifuna amajita amathayikhula athi hey ziyakhala ngithi kwenzakalani. Hayi ziyawa ndithi ngisha zonke umhlanga. Samula awukhuluma iqiniso nje once in your life. Okay, ngikhulumele ngcono sengibuyele ngasendlini because manje ngisalokuzela ngisanenkinga kancane yabo. No problem. Mangiqeda ngikhona ngabo 5 rand. Okay, no problem, bro. I will call you. Okay, sure. Thanks, bro. Thanks for your time. Asizithanda izindaba bafethu. Yazi ateri no ukuthi izindaba ngiyithanda kanje. Kunini ngilinde u4 uthenga ubani ngo5 kaSamkelo uthenga umfonele ngawo. Angineze khona isigaxa sakhona. So now guys, I'm trying to hold Samkelo for again. Angazi uzoyibamba because like for sure busy because baqeda ukulobola mhlambe basaphakela or something, I don't know, but let me try my level. I'll try my level best. Ukuthi ngiyamzomthola yini. It's a ringing. Anumzoyibamba yini bandla. Samkelo, please answer. Yeah, hello. Grand. Yo, I can't wait. Ndoda ngiphuthume ndoda manje ngumkhonyana manje fanele phela manje masikhuluma kusenzana bo. Yeah. Yeah, ngoba manje sengumuntu omuhle. Wala? Senguba kwekhaya. Hi wena. Yabo. Chaza bro. Sengilobulile manje sengumuntu womuntu uba kwekhaya. Yabo nje sengindodele umuntu. Kanjani Samkelo mfethu ngichazele kahle phela ngipha ama tips ndoda phela mina yakho ukuthi ngadivorce so now ngafuna ama tips bro. Wena umuntu efana abe ngibuza kuyena manje ukuthi emshadweni fanele wenze njani wena wenze njani. Ngiyahluleka nje ngadivorce ngahluleka. Kufanele ungitshele wenzani fana mina ngiphinde labafuthi akho. Oh yeah, I know. Story of another day. Don't worry because sesiyakhuluma nje hayi. Ngizokutshena nje. Because nami kuningi vele ngakufunda lapha yabo so yeah, I will share. Awubala. Be honest man. Serious. Hayi Samkelo man, awuyeke lento yenzayo serious. It's between me and you. I'm not gonna tell anybody, bro. It's between me and you. Ishadile man. Samkelo ngizokwenza video call. Ngicela phesheya abantu. Hey, ngihlala Dubai. Ngihlala Dubai. Wena umuntu mfethu. Umuntu wani igaxa sisiphutha. Ufuna ukubuya nje ma. Phela ngifuna ukuza ngalapho mfethu yazi. It's not a problem. Uzongitshena uzoza nini? Uzoza nini? No, ngifuna ukuthi ngifuna ukukhipha umama mfethu ngihambisa yabo.
but into esengiseyicelela nje but kulo nyaka mfethu umama kaba umama wami oh ngithi usho umbali oh that's nice bro umbali hayi wena man umbali ngifuna imali manje mfethu kubiza kangakanani lapho like nje flight iyoza lapho imali oh it depends kuya ngukuthi na ubhukhe early mina ngithi ngijwayele ukubhukha late nje ngoba ngivele ngicabange nje yabo ngijwayele ukukhipha abo 30,000 bucks sokuyi return ticket but ngibonile ke uma ubhukhe early nanokuthi ngithi mina bengiconnecta yabo ngihambe ngibhekele ngiconnecte Addis Ababa before ngiye eGoli ngiye South Africa so umuntu athatha nje i direct flight ngiswela Dubai ngize ngiye lapha kuphi nje airport yaseGoli so kuyabiza kakhulu ngcono uma uconnecta vele so but kumele usheshe ubhukhe if ukhona uzothola ama price ethe kwehla ubhukhe nje early mawusubhukhe seku late vele anyuka ama price oh yeah ungitshene ungangiyofika ungitshene mase seseniza ngisho ngazizwa usebenza phansi wesamukela hayi mina futhi ngiyasebenza wenzani bra mina ngisebenza social media yeah uyahola hayi wena so inkomo ke zona imali uyithole khona lapho imali yaka social media kushuthi mina ngitshena uhalf it's fine ke samukelo so now ke manje ke mfethu inkomo uyithole kuphi uyithengile noma ezasekhaya wala ngifumfule manje usiyabaleka ke elomjintelo all right Hello Mzansi, welcome back to Ngoso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Also don't forget to smash the like button. Kusane bantu who still don't believe ukuthi lendi yasamukelo shezi anambali ayikho. People are still saying ukuthi hi thina just believe ukuthi content guys uyaconfirm ke usamukelo on a phone call uyasho ukuthi cha vele bika alobola kaBombali nangokuthi nje umthanza ayindolo ngakaso uyibone guys le couple lena ayiki couple ke bayidrega kuma social media platforms njengale bayidrege story but baphokophele bathi hayi thina siyathandzana ngisho noma ningakhuluma nithini bathi Mbali movie ngathi imfene bamdrege samukele ukuthi why a date nemuntu lonjena there's no way ngaba date na content lena emagameni yakhe mfana athi forever yena thina siyaqhubeka nje sithi congratulations siyaqhubeka thina siyabahalalisela abantwana siyasho ukuthi ayicha yaze yayinhle into yezingane. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I am signing out. Goodbye.